Ngisacela ukubingelela nguManguthobana. Engifuna ukuniqwashisa ngakho namhlanje. Okubalulekile kunina. Wonke umuntu onabantu abadala, wonke umuntu ombethwe, kona wonke umuntu onedlozi. Kona wonke umuntu onesithunywa. Kona wonke umuntu onemsebenzi yabantu abadala abamnikeze yona ukuthi ayenze. Ikanje lento le. Lalela ithongo lakho. Ungalalela abantu. Ungalalela abantu abazokudukisa. Lalela idlozi lakho. Yilo elizokudirector, yilo elizokutshela ukuthi yenzani manje. Ungezwa ngabantu bakukhona abantu abachazayo ngani ngokwembono yabo. Ethi umuntu isithunywa sinje, ethi umuntu idlozi linje, ethi umuntu isithunywa senziwa nje. Idlozi lakini alifanani nelomunye. Alikho futhi idlozi elikhulu kunelinye. Wonke amadlozi ayalingana. Wonke amadlozi ayadingana. Sengisho ukuthi ke wena onemoya yabantu abadala, lalela yona leyo moya ukuthi ithini. Mayikuthuma kumuntu uye kuye. Ungezwa ngabantu. Ungalaleli abantu. Once walalela abantu ithongo liyahlehla. Once walalela abantu ithongo liyahlehla. Ungalaleli abantu, yenza lokho ozovuka nakho, lokho ozotshelwa ngakho ukuthi kwenze. Uphahla ushisa impepho. Ucele ithonga likukhanyisele. Ungajahi. Ungajahi. La ethongeni akujahwa. Ithonga lijahwa. Ithonga linendlela yalo yokwenza izinto. Ungezwa ngomunye umuntu echazela ngento naye eyenzeka kuye. Kuwe kuzokwenzeka ngendlela yakini nakuye kwenzeka ngendlela yakubo. Ungavumi ukuthi wena uthwase idlozi lakho lingakasho, ngoba uzobe uyimoshela isikhathi, uyimoshela imali. Linda ithongo lakho likhulume nawe bese uyenza. Ungenzi into ozoyizwa ngomunye umuntu. Ithonga isithunywa, kunesikhwele, kunolaka. Wena mawusulalela abantu uye kukulalela khona, kuyahamba. Umyalezo wami lo engundlulisayo, okugcina engundlulisayo, ngikhuluma ngalento le yesithunywa nedlozi. Lalela ithonga lakho, lalela idlozi lakho.